News Avenue igama uSizwe Blose namhlanje sivakashelwa isihambele esiqavile umntwana wasonkwini umntwana waAfrika angibingelele Mageba. Siyabingelela umsakazi. Ngiyathokozisa ukuthi uhlangane noMageba sisanda kuphuma lapha nje emkhosini omhlanga kade sibona izintokazi lapha koPhongolo amatshitshi but namhlanje sikhuluma olunye udaba ke noMageba kukhona into eyisivunguvungu ayiphethe uMageba uzositshela ngayo ukuthi ihamba kanjani. Mageba osichazele. Ngicela ukubonga leli thuba msakazi ukuthi ngizochazela isizwe mayelana nezinhlelo engiyiphethe zesizwe. Lezi zinhlelo zibase on kusikompilo lwethu njengamaZulu ukuthi nawubuka nje iSouth Africa ngoba imile almost zonke izizwe zivikelekile zinenhlangano engezona ezepolitiki ekwazi ukuthi zingenelele uma leso sizwe sinama challenges. Ama challenges amaningi ke uyobona even kumabhizinisi ezokungbiwa phansi ukuthi mhlambe udiscover ama mineral endaweni inkosi mhlawumbe ayitholi lutho ufika abantu abangaphandle bezothatha noma sometimes ama investor nje angashilo lutho enkosini inkosi ayikwazi ukuthi ibe nesupport yokuthi kube khona abantu abazoyibukezela ivumelwano. Sometimes isisodwa soZulu sinakho ukuxhaphazana nje ukuthi uma uzothila onezintandane usohlala amantombazane sekufika nje iqhwake ezithile nabameli abakhulu ithathe yonke into zishintshe kudengwane la ekhaya. Nokushintsha ke kwezikhathi ukuthi njengoba soZulu ikhathi ishintsha siyabona amehlo ethu ayavuleka nasibuka kude le koPalestine siyabona nje ukubhusharishwa kwama-Palestinians uqedwa lapha bezothathela umhlaba wabo. Nawuhlezi uyayibuza umZulu ukuthi njengoba amalungelo ethu nathi encike kuphela kwiSouth Africa singakwazi ukuthi sivikele abantu bethu mzwana kwanetha kithi kuyokwenzakalani. Ngikhuluma nje nobo izinto zethu ze-migration zi-out of control because vele si link as a nation kwi-South Africa iSouth Africa elink kwi-United Nation. Une-population eningi yabantu bako-Ethiopia bako-Nigeria osisi bethu manje baney'ngane nako-Nigeria lezi ngane ziyakhula 20 years from now so contest ama-election so in a space of 30 to 40 years we can expect ukuthi sizoba no president wase-South Africa or who is not of any South African heritage. Okuzomele ukuthi simthembe ngeculture yethu ngamasiko ethu ngama-borders ethu. So izona zimo eziningi among many ezenza ukuthi ube concerned ukuthi ngoba nje isikhathi sihamba kukhulunywa ngabo zo-well order. Cishe uzokhumbula nange-COVID. Njenge-COVID savele safakwa nje kwathiwa sijovwe sangabuza ukuthi imijovo isiphatha kahle sinawo yini isay ukuthi asifuna ukujova noma siyajova. Kodwa ngenxa yokuthi we are not that organized asivikelekile asikho organized ngokwanele. Sithola kulula ukuthi noma ubani afike enze lokho afuna ukwenza especially manje sekuthiwa lowo muntu lo usekhulume nabantu abathile abakwi-authority. Uthola ukuthi mhlambe thina njengesizwe asikho happy necessarily. Sometimes uthola nje umuntu womZulu uyathathwa endaweni eyomsebenzi abamniki mhlawumbe isikhundla just because of abamuzwa kahle ngoba bambona ukuthi uyemZulu mhlawumbe akekho lana usebenza ko-Gauteng or mhlawumbe siney'nkinga nje kwi-population yethu le ngaphandle. Sine-population yethu eningi yakwaZulu engaphandle engayitholi i-support ukuthi noma baye kwi-embassy yethu yase-South Africa uthi amaninzi abo awanakekelwe ngendlela. So siyadinga ukuthi umuntu womZulu abe naleyo pride lo ukuthi uzoba nayo leyo protection ukuthi ubelonga somewhere njengoba namaJuda
inhlangano ekwazi ukuthi nake nje wenza imovie ethunasa isithunzi samaJuda, leyo movie bayisusa bayahamba bayoyiblocka. Thina njengamanje sinama ifilimu abantu bafaka ibhamu, lezi ibhamu ezibuka ku-TV ziyaphuma, abantu befuna ukuyodemonstrate zakhe more chaos emphakathini yethu, ngoba kuthina intsha yethu yasemakhaya into abayibuka kwi-TV bayi-idolize, abayibona iyinto enhle njenge-role model. Manje akekho umuntu owenza i-censorship ethile ukuthi athi abukeze ukuthi ingabe lento lena ilento lena izosisiza lapho esifuna ukuya khona njengesizwe. Nokuvikeleka nje even kwabantwana basendlunkulu, izithunzi zabo ngokuhlukahlukana, amalungelo labo ngabe uhulumeni uyawabhekelela, ngoba ngikhuluma nje omntwana uShingane babethola imali from government besaphila ubaba kamkhulu wami. Into enjengalezo awazi ukwenzakalani kulezo mali kuloma allocations. Abantwana abaningi bayagcina besusiwe endaweni zabo and wagcina nje kushiwe kanjalo baphucwa imfuyo, and akekho umuntu okhuluma language ukuthi ubani manje kumele alungise lezo zimo, ngoba sekunepoverty nje eningi thothi engenasidingo endlunkulu noma kubani bakithi. Maningi lama challenges awamancane and azodinga isikhathi eside and azodinga futhi ukwesekeleka from outside, ngoba it's not a organization le ezoba ye-government, ngoba sometimes kufanele sikwazi ukuthi nasinama issues ne-government hayi ukuthi sizophikisana nohulumeni, kodwa sizomela nje amaZulu ukuthi amaZulu ameleleke nawo azizwe intombi zomhlanga amalungelo azo sazi ukuthi avikelekile, wonke umuntu ugogo uvikelekile, ongasayitholi impesheni, abacindezelekile. Kuningi nje ungaze kushone ilanga umsakazi. Yazi bengicabanga indaba ezitha Mageba bengikulalele kunezinto oyibalayo, but ake ngithathe nje because kuningi okukhulumayo kuningi futhi okubalayo, but sithathe lokhu kwamaZulu. Now and again ulela uthi amaZulu angazi ukuthi usho ukuthini Mageba bozolela uqhakambisa ubuZulu, because ubuZulu sazi ukuthi bumelelekile kunesilo uMisuzulu okuyena sazi ukuthi uyi-custodian yezinto zamaZulu. Ngifuna ukuthi sikubeke wena mntwana ukuthi umlaleli ekhaya abe nayo i-understanding ngaphandle komZulu lo besicabanga ukuthi umuntu oyihead isilo i-government. Kunezinto futhi ophindwe uyibale zokubhekelela abantu ngeindlela ithize yabo, sinogogo siyazi ukuthi uhulumeni looks after ogogo ngeindlela ithize. Ngifuna ukubuza ke Mageba ukuthi njengoba ngikuhighlightela sibe clear ukuthi lenhlangano le oza nayo uthe igama layo Mageba? No, sizoyi-announce mase siyilonja nje ukuyihoxisa. All right. Sibe sesiba clear Mageba ukuthi approacheni ithini, because ikhona into njenge-constitution esazi ukuthi ivikela wonke umuntu and yasilawula ekuphileni kwethu. Sibe sesiba nesilo naso saziyo ukuthi njengesizwe samaZulu sikhothama kuyena. Le inhlangano izobe ngicela nje ukuchaza umsakazi. Ngiyabonga ukuthi umention indaba yembube. Ngicela ukuthi ukukhumbule ukuthi sinesilo njengoZulu, kodwa isilo sethu kwi-allocation budget ne-constituency kahulumeni. For instance, isilo sinabo abameli esibatholayo uma kuthiwa njengoba nje besimele kuleli cala esililwayo. So kodwa ngeke ukwazi ukuthi uthole ummeli wesilo ozozomela uZulu ohlukumezekile mhlawumbe ohleli kabi emahostela. Akekho ummeli kahulumeni ozophuma ukuthi ayola nohulumeni, because uhulumeni akakwazi ukulwa nohulumeni, isilo siwuhulumeni. Njengoba nje sithole allocation budget kusho khona ukuthi kwasona siyingxenye kahulumeni, so sicompromisekile isilo. System is already compromising, making it hard, ngoba ugovernment uzobuza umbuzo wodwa ukuthi hawu wathumela abameli bethu ukuthi bezolwa nathi, uyabona, kodwa futhi imali uyithatha kuthina, uyenza kanjani lonto? Sikuyaqala sekuneyinkinga.
kunezinye izinto othothi eh isilo sidinga ukuthi sibhekelwe uZulu abhekelwe ekudingakala ukuthi kube khona iindependence ethile okunakekela kwaZulu uma nje uZulu olapha mhlawumbe osebenze ngodlakini ofakwe yiunion mase befika ukuthi le union ayidlala ngathi ayikho iprogress mhlawumbe seyihlangene nabaqashi indaba ama priorities abo osikompilo mhlawumbe awu prioritize kuba nzima kakhulu ukuthi uzothi uhamba uyokhala endlonkulu ulindele ukuthi mhlawumbe isihlalo sikhiphe ummeli ozozokumela akuwakho umqondo oba ngayiphi ibudget ngayiphi mandate because it's like you are expecting uRamaphosa akhiphe ummeli ozozokulwa futhi nendlunkulu kanti indlunkulu futhi is part of the state ngoba uMalema yesho nje esho ukuthi the king is part of the state by virtue of ama benefits esiwatholayo as indlunkulu allocated to isilo it makes a king in a very difficult position. That's why uzoba khona amazulu athi hawu indlunkulu ayisivikeli iphi indlunkulu lolu daba ithuleleni indlunkulu kwezinye izinto indlunkulu ayikwazi ukukhuluma ngoba is one of the key beneficiaries once wathola ifunding kwi-institution le funding eyitholayo indlula mithi yenzani Magebe igcina isisilence kuma issues efana ngabe siyawa addressa robustly but igcina isicompromise ile mali eyitholayo ku state mongangichazela lapho Magebe. No, i-budget ye-government is your daily budget erulwayo lemithetho le yini i-PMA Act PFM yeah lo mthetho njalo no maintenance so basically imali ispenda uhulumeni egameni lesilo kunjengokuthi nje ngikunikeze u30 rand bese ngikutshela ukuthi u30 rand uzohamba uyothenga 1 2 3 and fanele na ubuya ngicheck ukuthi lo 1 2 3 iwona nowuthengile mawuthenga okunye sekuyaqala ke manje sekune audit query so abantu abaningi abazi ukuthi khona lelo hlobo lwengcindezi for instance ingafika umuntu endlonkulu mhlawumbe isilo sifisa ukuthi simsize sibotha lo muntu lona udinga ukuthi athole ibhasari uyalidinga usizo yes kodwa ngeke ibhubesi umthetho awunikeza amandla ukuthi lingafonela uCEO we-trust ukuthi ngicela nithathe 200,000 ngikhokhele i-university kunezinto nje esuke seziyispend ebhalwe phansi kumele but ongilapha la Magebe ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi usebenzile lapha endlunkulu especially kulomnyango waka communication as a head of communication yeah umnyango waka communication as a head or njengenhloko no that's fine but into engifuna ukuyithola la Magebe especially ngesilo nangerole yale inhlangano eniza nayo kusibeka phi isilo kusho ukuthi sumuntu o njengamanje kuphethe ayesethini nje kuphethe leli qembu A futhi silo ngokuallocateelwa imali sizogcina sesihambisana nalo qembu A next year bekuba nama elections ingena uqembu B futhi silo still futhi aligna kulo qembu B ngenxa yemali esifakwe kusona hayi ngoba si-aligna isilo sihulumeni uhulumeni wakheka vele i-first process yakhona yakheka ngayo lento le yama elections abantu bekhethana beqede kodwa as soon as abantu sebeyihulumeni ingakho lento ede ngisho le ukuthi ngelinye ilanga ngizothi kuthiwa kunohulumeni ophethwe ama-Nigerians of which is coming namandiya la azophatha uhulumeni mopike la South Africa la South Africa how is that possible we already sine organization ema-Nigerians abayilontshile nase ngisho uhulumeni as a whole phela ngithi bazongena kwipolitiki berane bethola izihlalo I'm not sure but ikhona into engicabanga ukuthi iyakuvimba lokho ukuthi if ungazalelwanga kulelo lizwe
lithi mhlawumbe No, no, uBasanjo ngenze example noma uzalelwe. president former president yaseNigeria uthola ukuthi nango manje useyi-president Hayi kanjalo wena ubone lento lena. If udadewenu ehamba athola ingane yaseNigeria ehlalele ekhaya komama komalume. Leyo ngane loyalo kuphi? Kwababa wayo. Uyabo? Izokhuphuka leyo ngane ngoba is one of us. Over time amazulu azophaphama later ngoba labantu nibabona sebekuma decision as compromise ngoba khona lezi zimo ezifikayo. Khona lezi zimo ezifikayo lapho kufanele caca ukuthi umuntu ngempela leso sizwe leso singaphakathi kangakanani kuyena. Ama decisions bawenza kalula nasekufike leso simo ngoba vele usuke yena half loyal lapho. So it's very very dangerous. Bengifuna ukubuya lena obuza isilo ukuthi njalo sizoba loyal makusho uhulumeni. Isilo singekho emaqenjini. So as soon as wena uthatha information for government umthetho uthi fanele sisebenze nawe. Hayi ngoba sichemile. And fanele sisebenze nawe sikuthanda singakuthandi. Umthetho nje. Wezwe. Manje out there kubonakala njengokuthi isilo mhlambe sesiyinkatha sesiyi-ANC how sesiyi-DA uyabo. Whoever ophatha uhulumeni isilo will be forced ukuthi sisebenze naye. So and now fanele uyibuze ukuthi uhulumeni une general solution. Akanayo i-solution athi nje lena eyokuthi kulwelwe amaZulu for their self determination kuyinkinga zabo. So now where does it leave you ngoba nawe amabhuna ne-Afrikaner AfriForum wathinta iphunu nje wathinta indaba yeplaza nama AfriForum iba emagema because iSouth Africa phela ngicabanga ukuthi ngokwe South Africa manje simunye yabona sometimes into affecta abeSuthu namaZulu nabaTswana into eyodwa understand ngizwe ukuthi problemini affecta labo bantu nina ngokwenhlangano yakho nithatha amaZulu nifuna ukusolve ama problems ahlangene namaZulu. Yes. Angithi mina ngumntwana ngoZulu. Yeah. So nina niphusha ayona iPrince yaseLesotho noma yaseLtswana iPrince yakwaZulu. So for the fact that but umntwana still now we are guided by lokhuzana constitution yezwe because akusiya ngithi monarchy kind of government esinayo. No, but asakhi thina independence kaZulu la mhlamba u understand. No ngifuna ukuyi-understand. We are not vying for independence kaZulu ukuthi mhlamba uZulu akayimele sithi uZulu akabe protected individuals nje azibe protected. Hayi ukuthi umuntu omnyama be protected. Umuntu nomuntu unekubo yabo. Owase emaXhoseni bazomvikela emaXhoseni. Owase yabo umuntu inkosi yamaXhosa noma ama-organization asemaXhoseni fanele azi ukuthi okay sinabantu bethu abalapha kwaZulu beyihluphe ngabo ukuthi what is it ukuthi senze sure ukuthi abantu bethu bahlezi kahle lapha bahlalisene kahle nabahlali bakwaZulu. But angikwazi ukuthi mina ngibe ne-obligation yokuthi ngithi hayi ngizosebenzela nje South Africa ngigeneralize especially abantu bakwaZulu benjena bexhashazwa abalimi bexhashazwa emsebenzini yonke indawo. So iPrince nePrince ngiyiPrince ngoZulu makuthi uZulu ayekho ngaba ngisiyona umntwana ngabe nje nami nje ngumuntu nje ojwayelekile kodwa kubalekile ukuthi njengePrince yakwaZulu ngenze sure ukuthi empilweni engiphile emhlabeni kukhona iservice engiyenzele uZulu. Ingakho le organization non-profit non-governmental ngoba asifuni organization ezohamba iyoqoma ugovernment egcineni seqhamuka ama-issues asakwazi ukwalungisa sesinjani sesi-compromise. But not to mean ukuthi i-organization izele ukuzolwisana nohulumeni noma i-organization there will be days where even it will take the position ka-government if kune-logic bonakala ukuthi no government is on the right side. But siyadinga nje ukuthi sivikeleke njengabahlali bakwaZulu abantu abaningi baye bethathe granted ukuthi isihlalo is design ukuzivikela asikho easy ukuthi isihlalo sesivikele ngoba sengichazile ukuthi isihlalo is also government kodwa sibukeka njengokuthi isihlalo sethu yebo sethu ngokwe heritage kodwa ngeke usuke nje uye kaNongoma
ugibela uyosho ukuthi naka amabhunu angiphuca umhlaba. Ngicela ihhovisi lesilo mhlawumbe liye enkantolo liyongiwela. Uzobe udlala ngoba yedwa ngoba uzoyithatha kanjani imali kahulumeni le i-allocation ebhalwe phansi ukuthi ayenzeni lena ngoba yenza o-maintenance umaintainer kwegodlo opetrol fleet yonke lonto leyo mhlawumbe ukufunda kwelezo ngane ezibhaliwe kuma-beneficiary ngoba nakhona unyaka nonyaka kuba khona i-list ekhishwayo kuthiwa yama-beneficiary ama-beneficiary nje hayi ukuthi izokhava zonke iy'dingo zabo mhlawumbe ikhava those basic things esuke zibhalwe phansi uvunyelwane ngakho ishiya uZulu ehlezi ngaphandle. Ake ngibuze Mageba, kunesimo sako-Vryheid la ithiwa abamhlophe basenakho ukuthi bacindezele abamnyama especially abalimi laba bakithi abahleli kahle. Yeah. But asibaboni abantu kulama levels lawa amakhulu ekhuluma ngalento kwaqala ukukhulunywa kuyiphelele emoyeni. Inhlangano yakho ake ngizama ukuyibeka ngibe simple izobilwisana nezinto ezinjalo abantu abanjalo bazobe sebemelelekile umphakathi because okwamanje isilo cannot because si-party system. Yes idesignele lokho ukuthi kumeleleke umphakathi wakwaZulu ongamelelekile obucabanga ukuthi umelelekile. Uyakhumbula ngathi sinikezwe amalungelo sonke sasicabanga ukuthi sinamalungelo nje aphelele. But it's been 30 years now and more and sesiyabona ukuthi no amalungelo yebo sabathola kodwa not quite asiwatholanga la malungelo la self determination ukuthi umuntu akwazi ukuthi abe nesithunzi ahlonipheke asebenze njengendoda anikezwe leso sithunzi ngoba umuntu nje onemali kunawe usengakwazi ukuthi akubhulishe futhi kungenzeki lutho ngoba bakutshela ukuthi hamba uvula icala noma uvula icala nothing happens and bayasho ukuthi no lento lena nawufuna ukumangalela isithunzi sakho hamba civil court. I-civil court iyabiza akusiyona into ongayenza ngemali yakho yengane zakho yokuthi uba imali ngabe ithenga ubisi ithenga isinkwa akuyona into ongayithatha like. So kune need ukuthi kube noZulu hlangana sort of isikhwama esazi kuleso sikhwama leso sobhekana on a daily basis nama challenges. Mhlambe uZulu akhipha u5 ama models ahlukene. It's not about all 5 rand. Kungaba ukuthi mhlambe example nami ngeze example ukuthi maningi ama model ngoba nje kubonakala ngathi manje kufuna ngalo 5 rand. Okubalekile lana ukwakha i-institution ne-instrument ezokwazi ukuthi isebenzele uZulu isustain uZulu kuma challenges ababhekana nawo yabanje ngoba kusho ko-Vryheid lento leyo into exactly that speaks to us ukuthi ingoba akekho Mageba kodwa usho ukuthi indlunkulu ingangakwazi ukukhuluma ngento ehlukumeza amaZulu cha ukuthi angazi ngizwe ikhuluma indlunkulu is not a political body. Akusi-political body but uba talkative to all matters. No but leyana inkulu kakhulu le yokucindezelwa kwabantu laphana especially kwamaZulu angithi concern amaZulu angithi indlunkulu affiliated kuhulumeni. No sengisho ukuthi be that as it may but ungakwazi futhi ukuthi hulumeni please do something about the situation yalaphana eVryheid ayikho right. Understand? Anginamabhunu ama-taxpayers. Ngiyavuma but akwenzi ukuthi abesecindezela amanye abantu. That thing is not even allowed by our constitution. Sengisho ukuthi indlunkulu amaZulu lawana ngithi afile na ukuthi amelelekile amaZulu like inhlangano leyo lozoyisungula it won't make sense if ungayi-address izinto zabantu. Ngizophinde ngisho wena Mageba ukuthi thina besila kwi-News Avenue into esiqhakambisa kakhulu ukumela iside labantu kakhulu. Uyabona manje siconcern ngento eyenzeke eVryheid ngizwile kuthiwa kusanda kushiswa even i-municipality ngazo lezi zinto ezihambisana nalezi esikhulumayo but if uZulu isilo sama subjects aso thina sizothula based ekutheni naso
I don't think ukuthi iyasebenza ngendlela benjalo. Yikho mhlawumbe ngingayincoma lenhlangano leni ithi nisukuma nayo manje bezokwazi ukaddressa izinto eziba sobala esinga-understand ukuthi ayi-addresswa ngani. Not just address them, take the matters to court. Ngoba some of these things they need action. Uyabo. Sometimes into ezokuthi inkinga zethu zingasolveki ingapheli. Ukuthi we think ukuthi ukuxoxa is everything. Ufika mhlawumbe ukhulume mhlawumbe uba ngumsindo. Abelungu seyabasazi ukuthi siyisizwe siba ngumsindo kushiwo kanjalo. Some of these matters is an human right abuse now ilalela kahle. So it means that someone must go to court ayomela umphakathi and ayothola So inina lapho court order. That's exactly what the organization yethu is about. Ukuthi amaZulu athatheke serious. Zonke izizwe sezisibonile ukuthi si lose, si weak and they can bully us, nothing happens. Now futhi amaZulu abuse amaZulu. KunamaZulu abuse amaZulu amaningi. Khona induna khona amakhosi bakhishiswa imali engenasidingo bedayisela ama-site ezizabelweni badayisela ama-site nalowo mali ayingi ngisho enkosini. So yizo zonke izinto ey'nkinga but niyazazi indaba ezitha lezo zinto. Siyazazi lezo lezo. But indaba ezithu katuku i-head communications laphana benithini benixoxa ngalezi zinto zokusafara kwabantu. Now when I was head of communication every week every day I was very vocal. Ama-statement ami nje my ear was on the ground ngenze sure ukuthi siyakhuluma ngalezi zinto, but that was not enough ukuthi ukhiphe nje amazwi akhulume. Sesiyaziwa ama-Afrika ukuthi thina siyamagwala yabo, asikwazi ukuthatha indaba siyise straight kwi-platform efanele njengenkantolo yabo. Akekho umuntu but enkantolo kufuneka imali nje. Yilapho-ke ingakho i-organization-ke ifocus lapho ukumobilizeni ama-resources ukuze on a day to day sikwazi ukubhekana nezimpi zethu ney'nkantolo ngoba iyona reality esibhekene nawo le, ukuze sazi ukuthi izabelo ngoba njengamanje kune-agenda yokuthi even izabelo zethu siphuce zona. So nina anifeel ukuthi mhlawumbe iy'nkantolo zi-captured, just checking? Hayi, inkantolo ngeke zibe all captured, ngeke zibe all captured. Ungathi nje wena ukwakhiwa komthetho awakhiwanga ukuvuna ama-indigenous people, ama-natives ngoba ngikhathi kwasekusheshiswa. So bona basebenzisa imodeli yomthetho abadila nawo, hhayi ngoba nakho mhlawumbe iy'nkantolo zi-captured. That nje. So uthini ngabantu abangawona amaZulu but pay or i-allegiance yabo to those are friends of ours. They also deserve our protection. Even abantu abamabhunu. No, sengisho bawuqhakambisa ubuZulu. I think that statement in a way is tribalistic. Ukuthi angathi usubabeka eceleni bo. Lutho-ke yabona nje silapho esikhona nje iyo yonke lento lena ukuba politically correct. There's nothing wrong being a Zulu umele abantu bakwaZulu kuyinkinga zabo ngoba be-neglected. Akumele ube ba-neglectwa isimo somnotho ababhekene naso ngoba iy'nkantolo y'dinga imali. Abantu bakaZulu yabo nje awukwazi ukuyeka uthenga igrosa. So ukulandela umthetho wezwe akukho conducive ekutheni u-addresse lezi zimo lezi nama-concerns ngazo. Phela ngithi ukuye enkantolo khona umthetho wezwe usho njalo ukuthi uma kuney'nkinga ubone ukuthi kufanele ziyosolvwa and uyabona awuyindawo. Umthetho uyaku-empowerisha ukuthi hambe enkantolo uyobika udaba lwakho luyolalelwa kwi-platform ngoba ama-platform azokwazi ukwenza a-rightful impact adingakalayo ashodayo. Awukwazi sometimes ukuthi uzolokhu ukuthi ufika abantu benenkinga becindezela nawe ukhuluma ipolitiki ubathembise ubashiye lapho. Ngakusasa kwenzeka same thing, uyabuya futhi abantu egcineni bashisa umgaqo sebecikile ngoba kufunekala action iy'ndaba zakaZulu uma siba ney'nkinga ngomhlaba sazi ukuthi i-organization iyakwazi ukuthatha udaba iyolubeka lapha enkantolo. Ngisho kuthiwa ludonsa 5 years i-organization iphume i-fundraise to make sure ukuthi amaZulu athathwa serious, ahlonishwa out there. AmaZulu lawo esikhuluma ngawo aphila kuma-appalling conditions ama-hostel. If you can visit ama-hostel lawo abantu wona amaZulu agcine yiqhenya ngawo. Yeah. Ihlazo. Ngiyavakashela kakhulu angithi nginohlelo mina kuthiwa i-hostel economy, so ukhuluma ngento vele engiyaziyo.
is one of many reasons ngireach conclusion ukuthi isombuluko la ukuthi fanele sakhe but umbutho uye wayishare nesilo that thing use-close kusona bese ikhuluma Izinto zonke ey'njalo. lezi indaba isilo he used to be very concerned about isimo senhlalo sikaZulu uyabo and I'm sure he still feels the same even more No, kuba concern is one thing, but ukwenza something is another. Understand that? Uba concern. phela isila siyi-politician wena mhlawumbe wena ufuna isilo sibe yi-politician siphume singena-ke sifonele uRamaphosa sithi shuthi njalo nje kwenzeka something Si-concern ngabantu baso phela. Mina ngikhuluma ngokuba concern, ukuba concern ngabantu bakho kusho ukuthi uzoba labelishwa as a politician. Let it be, because kuzosolveka lesa simo salaba abantu. Isilo besibona ukuthi nampa abantu ehostel bathenjiswa indaba wena udinga uthulani le interview udinga umntana uthulani ama-family what's it called okhulumela isilo lento ama-family something family unit family units. Yeah. Understand? Those questions fanele abuzeke. Akudinga uthulani, kudinga wena Mageba ngoba wena usuqala i-organization ezoba independent yes from this thing. kodwa manje angikwazi futhi ukukhulumela ihhovisi lesilo wena you want me to take a position yokuthi ngikhulumele isilo on many occasions which is not fair ngoba phela umuntu omkhulumeli wesilo umntwana Thulani waseyibindini mina i-organization yami la izomela uZulu kulezi inkinga lezo oyishoyo zama-hostela human rights abuse wo-Fryhead uyabo mase si-ready nje ukuthi sibhekane nazo sizohamba siyobavakashela sithatha inyathelo ey'nqala whether kufanele sibhalele upresident ngalezo ndaba sizombhalela hayi ukuthi kuphela kudila ngokuthi vele siye enkantolo nje kuphela kunezinye izinto ethothi ubona ukuthi la kufanele inkantolo la kudingakala ukuthi So niyilontshe nini Mageba? engage sizoyilenza nje before October phele before end of October next month Khona la eThekwini. yeah ama-ofisi azoba la eThekwini izoba la eThekwini yes ngoba lezi inkinga lezi zikhona and I can understand ukuthi you are very passionate and I can appreciate that ukuthi we are very passionate ngomphakathi walapha eFryhead isemondla ngithi yes it is part of uma ubeke umphakathi wonke uhlala ndawonye ingane mayihlala ndawonye zo-auntie zosisi kuzoba nazo lezo nkinga ama-challenges that come from ukuhlala ndawonye kwi-diversity kodwa nibe niyabantu bonke yes and we are praying ukuthi kube naleyo uthula abantu befunda ukubezelelana bekwazi ukuhlala nezinye izizwe ngoba thina njengamaZulu siyakwazi ukuthi ezinye izizwe sihlale nazo sizihloniphe kodwa kunaleyo gap ekhona ukuthi asivikelekile njengoba ubona nje lento So usuhlangana Zulu. not in a way Yazi ukuthi ngizokala ngathi kunempi ekhona indawo yokuhlangana Zulu. no. Khuluma nje ukuhlangana kwaZulu. siwuZulu akaze sithi hlangana Zulu ukusolve ama-problems ethu sihlangana Zulu masibhulisha yabo kufanele kube nempi no mhlawumbe ungasho ukuthi yimpi le esibhekene nayo ye-survival yethu ngoba isithunzi esizosishiyela iy'ngane zethu ziyokhumbula ukuthi sishiye utakwini izinto singayilungisile so kuyadinga ukuthi sishiye ama-systems nathi esaziyo ukuthi azovikela uZulu ngoba nathi siziqashi kule setup ye-democracy siziqashi and sine-space esiphila kusona and siphila kusona asiphili kusona sodwa khona nabanye aba-entitled ukujoyina ispace sethu so it's a space where we are all learning each other so kufanele sibekezelelane kodwa khona kube khona igap enkulu ukuthi uZulu ngoba sonke sakuthatha for granted ukuthi isihlalo sine-capability yokunakekela uZulu we took it lightly that's why nawe emakhaya kuba khona abantu uthothi bathuka isihlalo ukuthi hawu lento isenzelani lento yabo ingoba bazi abantu bazi ukuthi yini isihlalo singazivikeli kanti isihlalo is a symbol sikaZulu ilapho siyibona khona siyisizwe ukuthi sibelonga la it doesn't carry Simsiza ngani umuntu isihlalo. it's not about that isihlalo is not support ukuthi size wena size isilo size bani it's just a symbol of unity and isihlalo njengama-taxpayers for support or isihlalo. ayikho ukuthi nama-taxpayers nina ningabe sihlalo kuyi-obligation yenu ukuthi nibe loyal esihlalweni ngoba
isimo sase-South Africa will be worse than what it is if asikho isihlalo. By fact ukuthi nje isihlalo sikhona kwenza ukuthi ezinye iy'nkinga lezi okhala ngazo zincane kakhulu, mhlawumbe ziwu-1%. Mhlawumbe isihlalo has protected you from the 99% of the problems. How? Kunezinye izinto uthola uhulumeni akakwazi ukuthi avuke ekuseni azenze. Ucabanga twice ukuthi kunesilo la. Like? Uyabona izinto zama-agenda ama-minerals, they will be far. Ukususa abantu, ngabe sebesusa abantu, babadudula, balahlwa ngale, government une-power after all. But kunezi izinto abangakwazi ubevuke ekuseni bezenze. Because i-heritage ne-presence yesilo, isilo all he needs to do is to pray ukuthi avuke phile khona, abengelela abantu, ahleke. Lokho kwenza ukuthi it keeps a lot of enemies of the nations away. Support i-lifestyle yaso. I-lifestyle yesilo yini? Isilo once i-lifestyle yaso yashona phansi, yazi ukuthi nizoxhashazwa kakhulu ko-Fryhead. Yabona nje lento yenze ko-Fryhead. Kusho ukuthi kunezinto zesilo engaphelele. Niyisizwe mhlambe mhlambe ezuzulu sebeyanibona abantu bangaphandle lamabhunu ayanibona ukuthi no ni-weak, anikho embedded kwinkosi yenu, ngoba ukusondelana nenkosi yenu ikona okuzothi kunisize ekutheni inkinga eziningi niyithola nihlangane bezana nazo singenasidingo ningadluli kuleso simo leso. But umqondo ukuthi ucabanga isilo as a democrat ukuthi isilo manje fanele sigijime emasimini, fanele sihambe siyotshela abantu, it's not a job description yesilo. Ngisho ngaya kwi-certificate saso ngeke ukuthole lokho. Yeah, that is why ngicabanga ukuthi phela wenza out of concern. My subjects are suffering lapha. Let me do something. Ngoba angithi uyakusho kuyi-beach, mayikhuluma uyakusho kuyi-beach. Kuyi-beach zakho uyakusho ukuthi uyazulana, kaningi futhi ekusho ukuthi uyazulana, unoZulu uyazazi inkinga ephethwe uZulu ekhangatha uZulu. Uyakukhuluma. And he can't do anything beyond that. Otherwise wena isilo siyoba usopolitiki. Hayi, isho ukuthi ufuna sibe usopolitiki. So hamba ke isilo seParliament ke siyokhuluma ke debate. Isilo can't do that. No, wena Mageba uthe or address as a third person ngokuhlala. Yes. uMageba uthe isilo siyingxenye kahulumeni. Siyingxenye kahulumeni. Ongxenye kahulumeni ku-easy ukukhuluma naye. But at a very high level. Out of concern ukuthi no, but abantu isilo is the head of state. He's the head of state. Ayike head of state ezohamba ithwele ibhayisikili yokhuza abantu basemondlo ukuthi maphune ke lento eniyenzayo ngizonithola, angifuni lento. Buyele esigodlweni njalo fanele ehambe. Uyabona lento nawe uyayibona ukuthi ayizokwenzeka. Isilo kwezinye izinto yabo awuzasibona isilo sesikhala. Awuzasibona live ihlezi bese ubona ngathi yakhala. Ubuhlungu abuzwayo sometimes nayithi uyajula ebona isizwe sakwaZulu, yabona ukuthi nje isizwe sakaMageba sidonsa kanzima. Kodwa manje phela wena uzobuka ngo-democracy ngoba ufuna ini, unawo ufuna lama results lana, yabona that cancel mindset, yabo ikhansela lelo wena ufuna isilo sibe ikhansela. Khansela hamba liyabe eFryhead liyothethisa abantu ngamanzi. Angisho Mageba. Induna. Yazi Mageba mina into engisho iyodwa ukuthi akuhle ukubona ayisilo His Royal Highness la. Yeah. Umntwana weAfrika. Ukuthi umntwana weAfrika kulesikhundla akusona. Bayibheka ukuthi akakasho lutho ngesibusa seFryhead. O akasho lutho ngokuhlulezwa abantu emahosteli. Akasho lutho ngokungcola ukuthola emahosteli ngesibonile. You understand? Kodwa mina I've been very vocal ngama-hostels. No. Every day. Yikho ngithi ngenza example. Yeah. You understand? It's so unfortunate having such leaders. Let alone ukuthi umuntu because lento zeyikhundla ziza kamuva kubantu ukuthi ikhansela noma ikhansela ukuthi belingaboni ukuthi abantu babhekene nenkinga lapha na kushuthi nje if inkosi ingaboni, understand lo that it takes umuntu ukuthi ahamba zama uku-addressa isimo sase like uNgizwe did. I appreciate what uNgizwe is doing. Ngothi uthe bebona lento as a citizen kunamabhinqa lapha wathi ngizoshaya imoto ngiye khona ukuthi ufike wenzani
it's neither here nor there, but wena ufuna nje kube out nomsindo of- ufuna kube yeah, nomsindo into yabantu ingene kwimap kubonakala ukuthi kunobuhlungu obenzakalayo lapha naye addresswe la ufuna because i-wrong. ufuna isihlalo sikhulume ngalezi zinto sibe even vocal naye nalesihlalo nawe because uyinto enkulu Mageba, but bekukhulume wena solalela, understand that as much as kuzokhuluma isilo sivuke namhlanje mhlawumbe into eziningi bewumuntu odlala igalufu sike sithi hey kuzoba nzima nokudlala leli galufu today ngicela i-press briefing. Ubani ongeke aye kuthiwa isilo sokhuluma ngendaba yase in the black le Vryheid, ubani ongeke aye ezimedia ukuthi ayokhuluma ngendaba yase Vryheid because imedia Christilo singenela kanjalo ubuye ukhumbuluza nemedia ya international mhlawumbe ngakho ne Good Samaritan or somebody ozoba ngempela usizo. uyabona interview kodwa ibidinga umuntu anithulani ke leyo yabona le Ngenze example wena uyigazi lapha ayikho into ongayazi yasihlalweni uthathe lesa sikhundla wasibe isilo khona manje today sikhona nje i-contribution i-history ngeke siyibhale singalifaki indaba igama lamntwana u-Afrika wasonkweni ngaba sibenza ubulungiso so kungaba iphuthu ukuthi umntwana u-Afrika ayiqhelelanise nesimo sazi kahle ngoba yiko ngithi mina labageba si-addressa izinto zabantu la kwi-News Avenue umehluko sisesayidini labantu we can be ignorant some of our questions uzowabona ukuthi anjani asihlangani nepolitiki but thina sidila nezinto affect umphakathi what is current bona ngizokutshela mina ngaphandle ukuba umkhulumeli wengonyama uyabo ingonyama nayo into ebengifuna bakhe no ukuthi angisangene yabo kodwa ngizokusho ngoba it's a fact ingonyama kunekhathi angadli ngisho ukudla khona mayebuka nje izinto zakwaZulu endlela uZulu sometimes acindezeleke ngayo and ingonyama from what I know him is not a person ongoba wakha ama privileges nje abantu abathile uyabo ingane zakhe zengonyama ziphila nabantu uyabo he is not created a very he could have easily demanded ama privilege athile ukuthi ingane ihanjiswe ziphila soft senze uZulu ungakanani 16 million and more uqalaphi ukulungisa lezi inkinga engaka edalwe yini icolonization uyabo that is why ngokusupport uhulumeni une confidence ukuthi uhulumeni uzokwenza ubulungiswa alungise inkinga zesizwe uyabo manje ke kuba ukuthi mase kufela uhulumeni abantu bebuye bezokhalela inkosi kanti inkosi ayinayo umnyango ayinayo department ethi uyiphethe mhlambe uDGY ekwazi ukumfonela ukuthi naku sekwenzeka kanje inkosi is a ceremonial figure uyilanga uyabo ukuthi ahambe lishona ilanga abuye futhi ngakusasa futhi kanjalo yabo is very confined yabo ziningi izinto njengalezo ongeke uyinange ovikelekile ngenxa yesihlalo ukuthi isihlalo ke sinqunde kamandla asikwazi ukuoperate njengepolitiki no kuyazwakala Mageba angicabanga ukuthi Mageba sobonga kakhulu isikhathi sakho ukuthi uzivakashele but bese ivelile futhi organization sinegama isekune constitution ethize uzobe usuyabuya Mageba uzochazela futhi nokonke sekukhona lokho hayi ukuthi mhlawumbe sekukhona ukuthi silinde ukuthi silonje uyabona yes asifuna ukuthi siyonke siyidedela nje then sekulahlekile isindo konke nje sekucuphile sekulinde nje ama timelines ethu ukuthi siqale ngaloso sikhathi no kuyazwakala Mageba besivakashelwe umntwana weAfrika umntwana wasonkweni namhlanje ngenhlangano ezovuleka maduze ezobidila nakho konke okuhlangene namaZulu ingqikithi odaba nje lenhlangano ezobe idila nesimo sikaZulu wonkana sobo umZulu yazi ukuthi ukhona umntwana weAfrika uzosi outlineela ukuthi izobe isebenza kanjani lenhlangano and then amaZulu abesiyalandela ngizwile ke Mageba uthe no support amaZulu kodwa engasiyo umZulu unelungelo lokungena yes ama friends of Zulus our friends wangikhumbuze court so ama friends of the court yes kodwa nje amaZulu ay priority and lento lenifanele ime manje ukuthi uma siwuZulu sokuma sungela uZulu sebenzela uZulu kuthiwa itribalism ayike itribalism engadalwa ukusukuma
ngenxa yokuthi unesibongo sakwaZulu. Ku-wrong lokho. Fanele iqedwe abantu nje abazethembe. There's nothing wrong ukusho ukuthi I'm a Zulu and I'm proud. Yes. Ngoba amapedi asho ukuthi I'm pedi. And akekho uthatha i-offense. Akekho uthi tribalism. Thina sikwazi ukuthi thina sijudgwe ngenxa yokuthi we such a big number sifele lokho manje. Sekumele sifele embelekweni. Angithi uyabona indaba lapha Fryhead. One of the problems ukuthi basaba ukusho ukuthi siwuZulu sihluphekile la as uZulu. Bakusaba ukusho lokho. Bazolobe bethi hayi wa South African in because lento leyithatha kude. Kufanele labantu balocate ukuthi bangakuphi. Kanti thina siwuZulu nje kufanele sikusho lokho ukuthi cha siwuZulu asineme. Uyabo. And we are here for that. We are here for ukuthi sizosevaka abantu bakwaZulu. Isikhathi sifikile. Uze ngoyami ithola i-relief ningatholi senigxeke ingonyama nithi isihlalo asisebenzi. And le organization ngendlela eyiyona ibheka wonke uZulu. Hayi ukuthi izothi even nabantu abangahambanga nathi ababesiphikisa ukuthi inkosi ihlale bese sithi labo bantu asifuni ukuthi bebe ingxenye yethu. Ihlanganisa kwasani bonke abantu even ade bene imbono ehlukile ngesihlalo. Ngoba bawuZulu, na uZulu nje uzothola ukuserviswa. No kuyazwakala ungakhohlwa usilandela ey'nkundleni zokuxhumana ulike usubscribe ku-YouTube usilandele kwi-page lethu lalaphana ku Facebook lapho esinephepha online esibhala zonke izindaba ezenzakalayo ezweni sakhile. Ungakhohlwa ukusilandela kuwona lawo mapage and utshela abangani bakho ngalo futhi igama uSizwe Blose. Don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. We out.